Ungqongqoshe ubehambele kulesi siteshi sogesi esikhulukazi eNingizimu Afrika ukuze athole isimo ngombiko walokho osekwenziwe ekusile maqondana nohlelo lokulungiswa kweziphehli ezine zamandla ogesi okumanje azisebenzi nokunomthelela okwenyuka kwezigaba zokucishwa kogesi ezweni. Management indicated that they will be bringing those 3 units back. The last one will be brought back by the 24th of December and the first one of the 3 will be back by I think the 28th of November 2023 and the second one by the 11th of December again 2023. Kusamgculisile ungqongqoshe URamokgopa lokho afike wakuthola kwenzeka ekusile. We are on track to deliver on that promise. As you can imagine, if we were to get these 3 units back, I think we would have made significant advances, if you like, in the resolution of load shedding. So we are on track. The civil works is done. So you can see that they were doing the temporary stacks, and of course we do remain on track. Ukubuyela esimweni sokusebenza kweziphehli zasekusile kuzokwehlisa umthwalo obhekene nezwe ngenkinga yokucisha konga kogesi. Basically, it's about 2 stages of load shedding that we will be what we're seeing or what we're getting currently. I-Eskom izosebenzisa imali elinganiselwa ezigidini ezingu 2.5 zamarandi ukuphothula umsebenzi wohlelo lokulungiswa kwalesi sikhungo.